Sawubona ecosystem. Vumela lo nyaka kube unyaka ukuba ngumnikazi wedatha ulwazi lwakho. Nanku umbuzo ongathandeki futhi obucayi ukuhubuza. Uma ngishona, ngife kusasa, kuzokwenzekani? Umbuzo akukhona ukuthi unekhava yomngcwabo noma ikhava yokuphila. Kodwa, ingabe ngibavikele labo engibashiya ngemuva? Kuyoba khona umbukiso wesekisi phakathi koshade naye, umndeni, umlingani, izingane, abazali, indoda noma intombi yakho. Ngalokho okufanele kwenzeke ngawe. Kuzoba khona izimpikiswano zokuthi ungcwatshwa kuphi. Ukungcwatshwa noma ukushiswa. Njengoba ama-relationship, ubudlelwane bethu banamuhla kushintshe kakhulu, izinto zizoba zimbi uma zingahleliwe. Sifunda futhi sizwe ngokulwa okunjalo nsuku zonke. Asibe abanikazi bolwazi lwethu sikwazi ukushintsha lokhu. Isiqeshana esifushane esilayishwe kuhlelo lwakho lokusebenza lwe-ecosystem singavimba izimpikiswano eziningi nokulwa. Abazuzayo bakho bolwazi bazokwazi ukufinyelela isiqeshana sakho kumaselula abo. Bangadlala leso siqeshana nganoma yisiphi isikhathi abafuna ngaso, ukuze bonke abathintekayo bezwe ngomlomo wakho. Vikela abathandekayo bakho ekuxabaneni nasekucindezelekeni okungadingekile. Basakhalela ukufelwa nguwe. Zibuze ukuthi ingabe bayokwazi ukuthi yiziphi izifiso zakho, usuthule. Yakha iselfie yemizuzu emibili bese uyilayishe kuprofayela yakho. Ngaleyo ndlela uyoshiya ukusebenzisana nothando phakathi komndeni. Kwenze manje, usuku alaziwa.